uJesu Kristu inkosi babesibande ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni kendlu kaJehova kuyabonelelwa bingelela ubaba nomama ithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu Baba, siyambonga ngawe kakhulu nomama, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ingibusisile Baba inkonzo yangemgcibelo nayo ngayilalela ebelusisendele. Ingibusise kakhulu Baba, siyambonga uNkulunkulu. Sithi Jesu Kristu inkosi Baba, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi Baba, dishumayelo takho Baba ngibusile indlela engibusisa ngayo. Ngiyabusiseka kakhulu. Njengathi ngahlala nje ngihlalele donut. Ngihlalele dona nje ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu Baba. Uyasifundzisa Baba, uyabheka kuvakale, kucace futhi ubeka into izwakale kuthi hey uthi sokhuluma izolo lapho ufundisa ukuthi moya lo ingcwele hey abona Baba ngazuthi ngabe inkosi yami Jehova ithi uJesu Kristu inkosi Baba anigcine Baba uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba, ngiyabingelela Mpostoli, ngiyabingelela Nceka kaNkulunkulu. Ngibonga uJesu, Jesu Kristu inkosi. Nginengane bekade isihlelo unyaka wonke ejele, lingathethwa icala layo, lehlehliswa. Wanginikeza amazwi, wathi angikhuleke, wathi asikhuleke, siyikhulekele thina ngezwi, sivume izono, sifaste. Mpostoli, iphumile Mpostoli ngoLwesibili. uJesu Kristu inkosi sengikhulekela ukuthi nje naye ihlale ezwini iyeke ukuyalusa. Ngiyabonga Mpostoli, ngiyabonga Bamsemande, ngiyabonga. uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu uyalalela, uNkulunkulu uyaphendula. Ngiyakholwa, ngiyavuma ngenhliziyo yami ukuthi uyikho konke enhliziyweni yami. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela Baba Nsibande, Mama Nsibande, ibandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela, khani lizwi ngiyabingelela Jesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Mhlazane umngani wami efaka le VN ekhuluma ngokuthi izono ziyavunywa, ekhulunywa ngodonga. Ngoba indaba kumina yaqala lapho. Ngisanganisa ukuthi khona udonga, ngithi hayibo umuntu eseKristu uJesu isidalwa esisha engamelana nale ndaba. Ngayalelela le VN. Kodwa uNkulunkulu wabeka unembo lokuthi ake ngiyilalele. Angathi njalo uma ngiyilalela lento. Kanti uNkulunkulu indlela la engibamba ngalo ukuba ngilalele ngize ngithi cha mngani wami ngifake. Wangifaka umngani wami. Ngisizwe kakhulu izolo indaba yesikhova. Ngahlala phansi kombhede wami. Ngabuka izinto uNkulunkulu ungena kwami nje lekhayeni lethu. uNkulunkulu asengenzele zona ezimangalisayo. Khulekela indodakazi yami ishada ngibeka lokhu ngifuna lokhu. uNkulunkulu wangenzela isimanga. Wangenzela isimanga, wavula, kwenzeka yonke into njengoba ngangifisa kwenzeka. Hayi bazalwane, kwenzeka. uNkulunkulu wangenelela. Ngambonga uNkulunkulu. Ngambuza uNkulunkulu ihambile-ke le ngane bekithi sekuyetafuleni kuzokwenziwa njani la ekhaya. Ingane ihambe ngoMarch, April, uMay, uJune. Asikaze silambe, akaze kube njani. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu uthembekile. Ngiyabonga Baba Nsibande. Ngiyabonga. Ngahlala phansi ngayibhala izono zami, ngayibhala zonke. Kwathi anginasikhala sabangani, anginasikhala sokuphuma ngemzini abantu. Ngivulele imfakazo lezi ngidle. Mangisenkonzweni makufuna abafakazayo sukume ngime ngenyawo zami ngimbabaza uJesu inkosi nomsindisi. Umntwana wami wokomoya uyakhula, ngilangazelela ukuzwa izwi lenkosi usuku nosuku. Ngiyabonga Jesu Kristu inkosi. Ingashona ilanga obuye kufakaze futhi. Jesu Kristu inkosi Baba. Siyabonga kakhulu Baba, siyabonga kakhulu. Ngiyethemba ukuthi nahamba kahle nibuyele Richards Bay. Sabusiseka kakhulu eHammersdale Baba.
Eyi ngiyafisa baba nathi ufike nala elokhuzeni. Ufike baba la eWilo. Eyi hayi ingathi ungakufike nakhona ukuyonyathela nje yazi baba. Mina ngivena ngenqane nje nokuya enkonzweni la eWilo. Angazi kwenziwa yini baba usathane. Ngivene ngenqene nje nokuthiwa naku kuyiwe mhlawumbe mina ngake kufike wena baba uzonyathela phume la madimoni alaphayana mhlawumbe kuyoba ngcono kakhulu ke kufike wena nje baba uyonyathela hayi moya wami nje nengaba ngizoya enkonzweni ngivene ngikhathale ngizwe nje baba ngenqene. Ngiyethemba ke baba ukhambe kahle ngisiyabonga kakhulu baba imvuselelo usivuselele ungivuseleleke ngayo eHammersday. uNkulunkulu akagcineke ugcina kufihle baba. Jesu Kristu inkosi. Amen baba. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela egameni likaJesu, ngiyabingelela abazalwane bonke basekhalezwi, ngiyabingelela abazalwane bonke esinabo nje egruphini. Baba ngicela ukujabula enhlizweni yami. Nginesithembu esengakasenza uNkulunkulu ukuthi wayengipha umsebenzi ngofakaza ngibonge, ngiveza amandla akhe. Kuningi ngenzela khona, kodwa nje ngifisa ukumbonga kakhulu ngomsebenzi. Ngiyamdumisa. I-contract yaphela last year la ngangisebenza khona ngoSeptember. Ngahlala ngabekezela engiprovider engenzela konke. Bengicela angenzele, bengicela enze indlela angenzele izinto. Ngifisa nje ukumdumisa kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga. Anginako nje okwanele ukumbonga kodwa nje ngiyambonga kakhulu. Kuningi angenzela khona. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyakhumbula nje ngizothola umsebenzi. Ngangisababaza ukuthi even endlini indlela i-grocery ehamba ngayo iyamangaza, iyasimangalisa kwathina. Besiyibuza nje nodadewethu ngixoxe naye ngithi mina uyabona yini indlela okwenzeka ngayo izinto. Kuhlala kungathi uNkulunkulu ukhuzile konke okudlayo. Ngiyamdumisa kakhulu baba, kakhulu nje ngokungipha umsebenzi. Ngifisa ukumbonga. Uthembekile kimi kakhulu. Ngiyabonga. Ngiyamdumisa kakhulu. Ngisanjele voice note ngiceda receive i-call. Bengiye interview khona namuhla ngiceda receive i-call esho ukuthi ngiwuthokelele umsebenzi. Ngiyamdumisa uNkulunkulu. Bengiwubani mina ukukhuleka kuya ngizwe. Bengiwubani mina ukucela into angenzele. Ngibuka uthando lwakhe nje, ngibuka ukunginakekela kwakhe. Ngiyabonga kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelela ubaba, ngibingelela umama. Ndabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu, sibonga iy'mfundiso baba osifundisa zona. Ngiyayibonga nenkonzo yayizolo esifundisayo kakhulu. Uze wathinta baba ukuthi uJesu konke okwakhe kungokababa wakhe. Wase uyabala iy'nto eziningi, imizi, abantwana, izimoto, waze wakhuluma nangesudi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba kwambulekile ukuthi izona eziningi sizenzile. Siyabantu, singazi, sihluleka ukunikela konke lokho esizitshena ukuthi kungokwethu kumnikazi wako. Baba ngabheka nje ukuthi omunye uzona umuzi wakhe alanda iy'nyanga ethi uyawubethela. Kanti kube besazi ukuthi le mizi akusiyona eyethu, bekuyoba lula ukuthi siyibuyisele kumnikazi asigadele yona, ongazeli, ongalali. Siyambonga uNkulunkulu nangey'ngane kube besingazibuyisela kuNkulunkulu. Zithi noma zigula ngisho kwenzakalani, siyibuyisele kuNkulunkulu, singazi siye kwabanye onkulunkulu.
Siyambonga uNkulunkulu Baba ngey'mfundiso osifundisa zona. Ngimbonga uNkulunkulu ngobaba waleli khaya useshintshile, oguqukile, wamukela uJesu. Kakhulu Baba, ngibonga ikhaya lezwi ngoba bengeke ngikwazi ukumshintsha mina, kepha iy'nkonzo nje sizilalela, wayibona nayo impilo yakhe ukuthi ifanele ukuguquka. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, nabaphumayo ngithi abangaphumi bo siyakhuliswa, siyakhiwa. Jesu Kristu inkosi. Baba, siyambonga uNkulunkulu ngawe, asigcinele wena, qhubeke nokusifundisa. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngibingelela ubaba, ngibingelela uma kwelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nginobufakazi, ubufakazi enginabo njengoba ngisho buningi, kodwa ngizobonga uNkulunkulu ngokushintsha impilo yami. Ungishintshe kakhulu, ngibona nginomehluko omkhulu ngokungena la ekhaya lezwi. Ikhaya lezwi lishintshile impilo yami, la ngikhuliswa kwelikamoya kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba, ngiyambonga kakhulu. Ngiphinde futhi kunengane la ehlala la ekhaya, yasiswa la ekhaya, iyasebenza eGlobal Garage. Yashayisa imoto yomuntu, ebuye yazongibikela. Ngase nginika umkhuleko lo we-May 19, ngathi ayikhuleke yona njalo meyilala, kuze kube manje umuntu akakabuyi. Kwaze kwafika ngisho imenenja yasho ukuthi hhayi, umhlola lo, abantu bahleze bebuya kodwa lo akazange abuye. Ngizobabaza amandla esiphambano, ngizobabaza amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wethu muhle impela, udumo lungolwakhe, ufanelwe ubukhosi ngoba unguNkulunkulu ungabheki njengabantu, unguNkulunkulu osinakekelayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. How great thou art, how great, how great thou art. Ndiyabulisa uJesu Kristu inkosi, ndiyabulisa mama wetata, ndiyambulela kakhulu uThixo ngento athe wandenzela zona. Bendicele izinto kwa-government, imetshini, zafumaneka zonke into ebendizicele kuThixo. Kuyinene ukuthi kungenzeki ebantwini, kodwa kuThixo kuyenzeka. Masimethembe uYesu ngamaxesha onke. Ndiyambulela uThixo kakhulu, ndiza nobungqina obuphele, ndinometshini, ndinento zonke. Ndiyambonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela baba Msibande noma Msibande, khaya lezwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Thanda ukuxolisa kakhulu baba ngokuthi ngize ngidlulise i-voice note izidlule kuseqobo ositshele ngaso. Ngixolisa kakhulu, ngiyaxolisa baba kakhulu. Ngicela uNkulunkulu angixolele. Ngicela ukudlulisa nampu ubufakazi baba Msibande. Ubhuti wami unomuzi wakhe eduze kwami. Abantu nje benza imisebenzi-ke, behlabe bese yangitshela-ke ukuthi hhayi, uzokwenza umsebenzi. Ingane yakhe izocela ukuthi imenzele umsebenzi okuyona esebenzayo, umsebenzi wey'mbuzi. Wathi hhayi, uyangitshela nje phela ngoba angiwenzi mina, angizukuza, kodwa ngabe sengibona abantu nje bebhidizela ukuthi kwenzekayo. Eyi, ngaphatheka kabi baba, ngangena emkhulekweni, ngakhuleka. Nginxusa uNkulunkulu ukuthi nje lo msebenzi abayeke nje indaba yemisebenzi, bakholwe uJesu. Hhayi, seyinqomile-ke ne-date ukuthi uzoba nini umsebenzi. Hhayi, mesethi uyafona-ke ugqugquzela ingane yakhe ukuthi mayilethe imali ngoba ney'mbuzi seyitholile. Ingane isithi hhayi we baba, umsebenzi asizukwenza ngale date lena oyishilo ngoba ngisenezinto ey'ningi engizenzayo. Yasinquma yayi-date-ke ingane. Hhayi, ngajabula lapho ngabona ukuthi kodwa ngathi uNkulunkulu awuze umkhuleko, selukhona ushintsho. Hhayi, qhubeke-ke ubhuti-ke. Suka-ke ingane yalivala ucingo, akasatholakali. Bhuti aphatheke kabi, ethi ngizokwenze njani ngoba sengize ngatshela abantu ukuthi uzokwenza umsebenzi. Hhayi, lokho eqhubeka ey'fonela yagcina isilivulile. Yathi hhayi baba, ngoba bengilivalile nje bengisacabanga ukuthi lo msebenzi kahle kahle owenzayo owani. Ngeke ngikwazi baba ukuthi mina ngenza umsebenzi, angikwazi ukuthi owani lo msebenzi. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu, ngaphakamisa amandla okubonga uNkulunkulu ukuthi hhayi, uNkulunkulu uyabonelela, awukho umkhuleko ongawuzi, uyawuza umkhuleko yethu.
Ngibonge kakhulu baba ungena ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyaxolisa nje baba kubisolungu Sathane, ngiyambona ukuthi akafuni ngithule nabo ubufakazi. Baba ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu lwasipha wena. Ngiyambonga uNkulunkulu. Baba nginebufakazi baba ngifuna ukubuthula baba. Bengakhona kulala ngale side la ngaka left. Bengisengikhona kulala ngale side la ngaka left. Lona leli libe ligulako baba. Kodwa baba solongikhuleka umkhuleko waba seRoma 10 verse 9. Hey baba ngubonile umehluko baba. Sengiyakhona baba ukuguquka ngilale ngale side leli ngalana. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyambonga baba kakhulu. Ngiyambonga. uNkulunkulu khona baba siyambonga. Dinengitindwe la ngentela dona baba. Ngiyabona indlela seyiyakhanya. Bekumnyama baba ke ngiyabona sekuyakhanya. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Udumo kuNkulunkulu, ukuthula emhlabeni nakubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uBlessing Doyisa ePortshepstone lo ofakazayo. Ayibonge inkosi. Ngicela ukubingelela ubaba uNsibande nomama Msibande, ekhaya lezwi, ibandla lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyanibulisa bazali bami egameni likaKristu Jesu. Kade ngagcina ukuvela bazalwane ukube ngifakaze nami lapha ekhaya lezwi. Baba uNsibande, ngicela ukudlulisa baba ubufakazi ngenkosi uJesu. Ngiyambonga kakhulu uJesu baba ngokuba khona ekhaya lezwi. Ngiyalalela injumayelo ncike nkosi nezifundiso zonke inkosi uJesu ezidlulisa ngawe baba. Ngiyambonga kakhulu uKristu Jesu. Ngidlulisa nje ufakazi kancane nceke nkosi. Ngibonga uNkulunkulu ngenyanga ephelile ngike ngangena emkhosini wa10 days. Uma ngisaqhubeka mhlambe ngangina 7 days ngikhuleka baba, ngathi ekuseni ngiyenza umkhuleko lo owasisendela wona kwaba seRoma chapter 10 verse 9 nomkhuleko umkhuleko ka18 May. Baba, uma ngisenza lo mkhuleko ekuseni ngivuka ngilungiselela emsebenzini, ngisakhuleka nje baba lo mkhuleko kwaba seRoma chapter 10, ngayizwa inhliziyo yami baba iqhuma. Ngangiqala ngqa baba ukukhala, zehle inyembezi baba. Ngambonga uNkulunkulu baba kakhulu. uJesu baba ngambona ebanga kimi, ngaqeda ukuthandaza, sengiqedile ukukhuleka lo mkhuleko ngakhuleka, ngambonga uNkulunkulu, ngavuka ngageza ngaya emsebenzini. Uma ngifika emsebenzini ngafika sangena emthandazweni ngathandaza, ngashumayela, kwasindisa inqwaba yabantu emsebenzini. Ngase ngibuphuma ngiqeda ukukhuleka ngongena etoilet ngakhala zehle inyembezi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba negama elithi uJesu Kristu inkosi. Amen.